maskani indaba zomaskani jabula indaba zomaskani. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yodwa ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo uthembekile. Umzukulu umfana wasolundu le kwaceza mbukelo othandekayo usephumile ke nosuku la khona ke azokhipha khona ialbum yakhe lapha ke ushilo ke wathi ke izoba ke nge-19 zika November lapha ke khona lapha ku 2021 mbukelo othandekayo. Umzukulu ke uye waqhuba wathembisa abalandeli bakhe ukuthi ke impela izobe ikhona ingoma eyisihloko sayo Makabahle mbukelo othandekayo. Kuzokhumuleka ukuthi ke kwi-album edlule la khona umzukulu lapha khona asha khona ama-hit impela mbukelo othandekayo yayikhona lapha ke ingoma lapha ke ewumakabahle lapha mbukelo othandekayo. Uthi ke umzukulu lokhu ufuna ukuprovela abantu ukuthi ngempela yena engakwazi ukuthi acule ngesihloko esisodwa acule futhi ingoma ezimnandi zodwa ingama-hit engababhori inhlobo abantu. Uthi ke umzukulu ke impela nge-19 abantu abawulindele lapha ke ujuicy we-album mbukelo othandekayo njengoba uyibona lapha ke icover lapha ukuthi ke ushaye ubuciko obukhulu lapha ke mbukelo othandekayo njengoba uyibona lapha ngikufakele ku screen sakho mbukelo othandekayo. Akusho uvo lakho lapha ku comment section usho wena ukuthi ngabe uthini mayelana le cover lena bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo.